Ugcwelanga. Ngeke. Ugcwelanga. Ngeke. Ugcwelanga. Ngeke kanjalo. Ugcwelanga. Hayi ngeke. Ugcwelanga. Ngeke uqale, ngeke uze uqale. Ugcwelanga. Awukwazi. Tshela sengindoda mina. Angeke uze uqale. Ngindoda mina. Hayi manje. Yazi bengithi wena ngizokuzama. Futhi yekela, angisakuncengile. Is the Black Life TV? Ngiyanibingelela lana ababukeli beBlack Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu, umngwenya wenkomo Savukazi Mvuleni, intokazi ezalwa Mkhize. Namhlanje ngiyanamukela ku-show esibizwa ngokuthi i-Love Back. Ngibhalelwe ke uMagambushe, uthi yena usafisa ukubuyelana nomuntu abethandana naye cause usamthanda. Asike simuze ukuthi ngabe usiphathelene simbone. Ora sibabuke lapha emakhaya siphinde sinamukele kuhlelo esilibiza ngokuthi i-Love Back. Nangoko uma ongibhalelile namhlanje uthi yena usafisa ukuthi abuyelane nesithandwa sakhe ngoba usasithanda. So uzoka silandise asichazele ukuthi bahlangana kuphi nomuntu wakhe, ex muntu wakhe, nanokuthi i-relationship yabo beyinjani, beze befinyelela ekutheni bayahlukana nje sebeqhathwa yini, isikuphi futhi isizathu sokuthi afune noma afise ukubuyelana naye. So ke asike simuze ukuthi ngabe usiphathelene. Sawubona. Yebo sawubona. Kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Umabalo ngihleli naye. Uhleli noMagambushe. Oh okay, abakabani? Ulwandlo luhle. Oh, Lwandle luhle. Olwandle angisho ba umseleko. Cha. Thina singeni lapha. Thina singeni ngomseleko. Oh okay. Ukhulele kuphi? Ngikhulele eNdwedwe. Ngabuya ngazohlala eNtuzuma ilokishi. Okay. Ngikhulele beyinjani impilo yakho sakhula? Impilo yami bengiyingane nje. Ngiquiet. Angeke ngisho okuningi ngoba akukho okuningi ebengi-active ukukona okungasile. Okay. Ubukhula mhlawumbe uyesontweni? Yes. Oh okay. Ithini. So uhlangane kuphi ke no person wakhe lo ofuna ukubuyelana naye namhlanje? Hey. Wasmile. Kuningi. Nihlangane kuphi? Okay, asiqale la. Kusho ukuthi ke nginomuzi mina. Okay. Umuzi wami ulapha ya eDurban North. So kusho ukuthi ke umfana lona ngahlangana naye lapha eMall eNorthway. Oh okay. So mangihamba lapha ngase sibanga ngikubone lokho komfanyana bandla ukuhlana yazi bese yenene ngiyacela ukuthi ngicela kuze ke sase sahlangana kanjalo ke. Yindaba uthi okomfanyana ngabe mhlambe emncane Nkosi yami mncane. Okay. Kuningi. So iyaqala ke inkulumo wena umkhulumisa kuqala wena umbulisayo noma kwenzakalani? Exactly phela ngoba imina engimbonile so ngambiza ke ngoba inhloso yami kahle kwakuthi ngimazi umfana ngoba ngangimbona nje uyambona umfana othandekayo nje onalolu gazi lolo. So ya kwakuyilokho nje ngase ke ngamtshela ke mina ukuthi ake mina nguMagambushe ke sibhotiki ngase ngathola ukuthi ingane kanti lena vele umntwana njena homeless yabona homeless vele uzibambela amatoho lapha yana eNorthway. So ukuhlangana kwethu kwaba lokho ngase ke ngamprovide ke ngekhaya. Sahlala naye ke lapha ekhaya lami kwasho ukuthi ke mina ngaleso sikhathi yabona ngilo silo imele ke yabona nje ngabe unabo abantwana? Nginabo abantwana babili. So ubhuti lo unjoinile waba yi stepfather salaba abantwana? Yes. Bebenjani ukwamukelana? Actually they never had bengazi ukuthi u stepfather kubona bamthathe nje njengomalume mina naye besazi ukuthi kwenzakalani. Oh okay. Ngabe mhlambe omdala einganeni zakho umnganani? Omdala una 16. Yes. So bowungenavalo ukuthi ngalesi sikhathi samanje una 16 that time obemncane kunamanje. Oh okay. Kanti nihlangane nini? Sihlangane naye beku 2020 ngale ikhathi ze-COVID. Oh okay. Ngaleso sikhathi. So mawumuphi ikhaya ke seyamuva in niphilisana kanjani inhlala yenu yayihamba kanjani? Okokuqala nje uyahlonipha ebengikuthanda ngaye ukuthi uyahlonipha khona into engiyithandile ngayo ukuthi enene uyamazi
unginikeze le ndawo leyo yokuzazi ukuthi ngumuntu wesifazane yabona. Yabo lento leyo ongayitholi kulabantu labo ntanga bami nalaba laba abanye yabo. Ngifike ngayithola kuleya ngane leyana ngathola ukuthi ingane i-right yazi. Okay. I-right. Ngabe mhlambe ngaleso sikhathi nisanda kuhlangana nina wayengenayo umuntu ayenaye wesifazane. Uyazi ukuthi angizange ngize ngimbuze. Angizange ngize ngimbuze inhloso yami ukuthi bengazi ukuthi uma ngabe khona uzoyibonela nathi kufanele enze njani umntana lona ukuthi ayishiyele yena noma enze njani. So kodwa ke akungiphathanga kahle uma sengithola cause bese kukuningi nje ngichitha imali zami yacabanga kwaphela ngihleli naye lana ngiyamgqokisa sihamba naye wherever yabona ke nje kwase kwabakuningi ke mangabe sengizothola nokuthi vele sekunomuntu kodwa ke angizange ngize ngimbuze eqaleni so iphutha lami nga-understand ukuthi iphutha lami engicanga ukuthi sona sizathu lesisenza ukuthi ngifune ukuthi sibuyelane. Oh okay. So njengoba ubhuti engena khaya usanda kuhlangana naye. Ubengeve mhlambe umuntu obhemayo, mhlambe umuntu nje osema drugsini. Angikaze ngize ngimbone ebhema. Ema-drugsini futhi bengingakaze ngize ngimsole futhi nangendlela abebukeka ngawo bengabukeki njengomuntu okulezo zinto lezo no ngabe ngiyamsukela. Oh okay. So baqala ubudlelwane kwamnandi nihamba ziphi indawo yipi nje mhlambe into oyikhumbulayo othi le yaba special kakhulu enhlizweni yakho kade usanaye kubudlelwane benu. Uyabona nje mhlazane sebhalitho angisoze ngize ngikhohle. Into engiphatha kabi ukuthi ngiyazi ukuthi la ekhona nawe unama memories ngiyacabanga ukuthi impilo ebesiphila beyimnandi. Nanokuthi enye into engiphatha kabi ukuthi angazi la ekhona ukuthi uphila impiloni. Ngiyafisa nje ukuthi ngenze follow up ngazi ngaye if kwenzeka ke naye ekule ngqondo leyo ukuthi singabuyelana sibuyelane ngoba vele ngicabanga ukuthi ngindlela engamxosha ngayo yayingekho fair because mina engangazange ngize ngimbuze eqaleni at least kube ngangimbuzile yabo. So bewungenawo nje amahloni emphakathini omakhelwane umndeni wakho ukuthi kancane nje sisangithi phela ngihamba nalezi ezinye izingane zami so akekho umuntu obekade kwazi ukubona ukuthi kwenzakalani. Umuntu obonayo nje ubona ukuthi izingane zami yabo malamana bami mfethu. Hayi bekumthanda uyezwa yini? So manje sekufika ekutheni uyamxosha umxosha kanjani umbamba kanjani? Yini eyakwenza ukuthi ubone ukuthi lo muntu lo angikho ngedwa kuyena? Into eyenzakalayo angithi phela ingane ngimthengele mina iphone. Ngithi ngisanda kumthengela iphone bese yabo ngimshintsha indlela yokugqoka since bekade eyilengane le yabo engimthole vele homeless ephinda lento abe nayo so step sokuqala nje ngimenze sona ukuthi sishintshe wardrobe yabo emva kalokho ngadiscover ukuthi ingane ayina phone kahle nje ukuphathela ubhopho nawo lo bhopho uboshwe ngeelastic uyacabanga ubhopho sesibhedlela yes usesibhedlela ICU ucabanga so ngase ngashintsha iphone sathenga iphone wangikhombisa ke iphone ayithandayo sahamba sayithenga which was iPhone ke banga. Okay. Then emva lokho ngase ngabuka ukuthi no akwazi ukuthi siphele nje kanjalo phela uyadinga ukuthi abonakale uMr yabo. Sahamba ngambuza ngelinye ilanga ngwendlela engangithokoze ngayo. Sese ngiyambuza ukuthi ihlobo lemoto ayithandayo mhlawumbe yipi yabo. So wase wangitshela ukuthi iOdi kanti sizothi sithazoya ukuthenga iOdi leyo. Ngithola ukuthi efonini okay ngibese mina ngihacka uWhatsApp wakhe. So ukuhacka kwami uWhatsApp wakhe vele inhloso bekuthi ngingathathi isinyathelo esikhulu bese emva lokho ngiyisola yabo ngimthole sehamba nemoto yami phela vele kona yebo ngiyithengele kodwa phela ephansi kwami yabo. So bengingafuni nami ukuthi ngichaphazeke because bengithokozwe sinayi round khona lana bengingafuni nami ukushare. So indaba iqale lapho ke mase ngithola ukuthi hayibo usenanabantu lana efonini abhizi nabo mina ngingazi sebelokhu yabo bekhuluma naye ayabona ngangayithandisisi. So ukuthola kwakhe ke lapho ke wakhombisa ukuthi naye ke manje umile impiko ukuthi lento engiyenzayo kusho ukuthi mina bengirong. Mangimbuza ukuthi manje izinto zami lezi engikuthengele zona wena ujola ngazo kanti futhi so wangimisela amehlo ngavele ngabona ukuthi hayi ngeke akaphumi ukusho ukuthi phela manje yabo asisekho right angiphephile. Ngoba yabo angabona nje ngingasekho safe ngelilanga ngabona ukuthi uzobuya ngenela endlini yami nomuntu wakhe yabo mhlambe ngithuke engena nomuntu mhlambe othanda izinto athatha izinto zami ezibalekile ngoba yena ayikho into angayazi esendlini yami
phela i-bedroom yami yakhe naye yabona. Okay. Yes. No, ngiyaku-understand. So wasuyamxosha-ke ekumxosheni kwakho awazi yini ukuthi waya kuphi? Ileyo ke eyiwari yami. Kodwa ke ngeke ngatracer ngacabanga ukuthi mhlambe ngizokwazi ukuthi ngimthole ngala engamthola ngakhona. Oh, okay. Yes, ngeke ngazama ukuya khona. Ngathola lama security lawa a direct imoto mangabe iphuma noma ingena lapha yana ema parking. Ngambuza ngoba nginezithombe zakhe ukuthi abakaza nibeze bemfanisa. Bamkhomba nje ngakhona ngaselwandle. So angazi ukuthi uhlala kuphi noma usase homeless noma kwenzakalani. I wish ngamthola ngi-understand ukuthi kwenzakalani. Yo. So njengoba ufisa ukubuyelana naye usamthanda kakhulu. Kahle ngikhathazekile ngaye. If ukuthi yena uyathanda ukuthi aphinde aphile nami, I will appreciate. He was good enough. It just that nje ngabona engidisrespecta ngaleso sikhashanyana esincane, but after that ngaphandle kwalokho ngiright. Mhlambe bewungekho bossy kuyena. Ngizozwa ngaye angicabangi kodwa ukuthi ngangiboss ngoba ubengakaza zakhali ngakho. Oh, okay. Wayengakaza za complain. So njengoba usinikezile ke inamba yakhe sike sazama umfonela samthola. Kodwa ke njengoba eza la ashonga ukuthi ubani ofisa ukuthi abuyelane naye. Uzokwazi ngoba nakhe sekubona la njengamanje. So ngabe ukulungele ukumbona, ukukhulumisana naye nje uzojabula nokumbona Kakhulu. Okay. Ngizojabula kakhulu. What if akathandi ukuthi nibuyelane? Uzomove on? Ngizozama ukunderstand Okay. isimo sakhe. Ngizozama ukuthi ngazi ukuthi izathu sakhe esisolid mhlawumbe sona siphi lesesimenza ukuthi abone ukuthi ngeke kusalunga. So singambiza. Yebo ngingambiza. Smile wedwa. Ngombizela bhuti wami. Likhona. Oh, right. All right, simbukele lapha ekhaya siphinde sikwamukele futhi kuhlele sibiza ngokuthi i-love back nangokubhuti sesimbizile samsondeza eduze ukuze akwazi ukukhulumisana naye owaye ngupartner wakhe dala sazi ke noma uthando sizolwina noma cha kodwa mina ngithemba kanjalo sawubona Ngani? yaphila kunjani Ngiyaphila. siyakwamukela kuhlelo lethu ngabe uyamazi mama Yebo ngiyamazi. Oh, all right, sajabula umbona. Waqala wacabanga? Yebo ngiyajabula ukumbona. Oh, okay. Ngabe uyajabula umbona? Kakhulu. Uyena impela. Uyena impela. Oh, all right, shisa shaye khona. So, kunokuthiza afisa ukuthi akhulumisane nawe ngakho. Bengicela nje ukuthi isikhathi ke umlaleli ukuthi uthini kuwena. All right. Ungakhuluma naye. Sawubona. Njani? Ngiyaphila njani? Nami ngiyaphila. Wamuhle. Hayi ngiyabonga. Usuhlala phi? Ngihlala eMlazi. Usuhlala eMlazi? Bangani bami. Bangani bakho? Okay. Kade ngakugcina. Hayi inkhona. Right. Right. Hayi kahle angikho right. Awukho right. Angikho right. Lo nje ngizokubona kubuya ama-memories. Ukuthi wena indlela ongiphethe ngayo. Ngenxa ngaleya phone leya engithengela yona. Manje awusulokhu uphenya WhatsApp o Facebook. Konke ukwenza angayithandi leyo nto leyo. Ngicela ngichazele kwenza kanjani ngefoni. Right. Imama sasangani imama. Ngingiphethe kamnandi. Ngingiphethe brand ingithengela pizza. Ngigqokisa. Hey. Ngibale kuningi. Kwakujabulisa kakhulu. Kwakujabulisa kakhulu. Okay. Manje kuhambeni kwesikhathi selibhizi manje selangibuza uphuma ubalo uqequla ifoni yami Kwangamele ngingathi ngikubuze mangabe sengikubona phela ukuthi wena uhamba kuze kube sebusuku. Kwakungamele ngingathi mina ngikubuze. Kwakumele ngenze njani? ungangibuzi ngindoda phela mina Uyayibona into ebengikhuluma ngayo. indoda Awukwazi ukuthi uqhamuka usuzoba indoda kade wena la mina ngikuxosha kade ungenalutho. Ifoni yakho la kade iphila namabhandishi se-ICU. Kusho kanjani wena ukuthi uyindoda manje? Ubona ukuthi uyindoda ngana kusengikuthengele i-iPhone.
Usuyazi wena ukuthi usuyindoda. Oh. Ngoba unemali. Yambo. Ngoba Malini? unemali. Sekufanele nje ungiphathe. Ngibe into angiyona ngeke ukwazi ungiphathe. Ngindoda mina. Ngesikhathi siqala ukuthandana nawe, awushongo ukuthi wena uzongihlonipha? Bengihlonipha. Indawo yakho. Ungihlonipha mase ngizothola ophinki efonini yakho. Ukungihlonipha lokho? Angithola ubungisho nje. Sengithola omunye manje. Angizobonga njani manje? Wayibuya kuncishe ini? Empedeni. Mina ngiyakhathala. Uyakhathala? Sengithola ngingakhathaliki. Angizabo manje. Sengigoba. Bo. Sengithola umusha. Hamba ngemoto. Angithi nami ngase ngizokuthengela. Hayi, hamba ngemoto. Wawusuyikhombile odi, wawusuyikhombile. Right, sengithola umunye. Sengithola umunye uyanginika imali. Nginekhadi. Namanje lisakhona ikhadi lakho la ngisakubekela ikhadi lakho engangizokunika lona. Alifaka khona imali. Siyaphuma out. Sitale hotel. Waqala ngami. Wawungayazi leyo nto wena. Mina ngakuthatha lapha uwasha imoto wena. Kulungile sengithola omunye phela. Senganele wena. Yeyisa wena. Awubongi wena. Wena inkinga yakho awubongi. Angibongi. Hayi awubongi. Wena wawashwa yimini. Kwayena lo umtholile, umthole ngwana kwakho nje yimini ukuthi baphathana kanjani abantu. Ngakufika ungena ntombi. Ngakufika ungena ntombi. Ujoyela. Ujoyela. Ngeke. Ujoyela. Ngeke. Ujoyela. Ngeke kanjani? Ujoyela. Hayi ngeke. Ujoyela. Ngeke uqale, ngeke uzuqale. Ujoyela. Awukwazi. Tshela sengindoda mina. Angeke uzuqale. Ngindoda mina. Hayi manje. Yazi bengithi wena ngizokuzama. Futhi yekela, angisakuncengile. Vele nami ngiright ngaphandle kwakho. But mama ubuthi ufuna uthando back. Hayi, uyeyisa, sengiyambonisa emile impilo. Uright sisi, miyekela bo se right. Yole nginaye manje. Bengithi ngiyamsiza, bengithi ngifuna ukumsiza. Angisakufuni vele nje. Sek. Yabakho. So kahle kahle selwini lo luthando. Mina nje ngisafunda lutho. Sengithola umusha. Sengithola umusha onginakelayo. Hiba. Ongithandayo. So ma ngabe uright ngalokho uthi cha. Hayi sisikulungile, akahambe. Ayikho into engizoyenza, bengithi ngiyamzama. Yazi ukuthi njengoba bengisho kweni ukuthi ngikhathazekile ngoba ngazi ukuthi wasuka wayaphi. Kodwa ke sengiyabona ukuthi labo sidombi bakhe ayehamba nabo. Kusho ukuthi wabona ukuthi uright nabo. Ayikulungile akabongi. Ngangithi ngiyamzama, ngangicabanga ukuthi uzo appreciate. Ngiyaxolisa kakhulu ukuthi singakwazi ukuthola uthando. Mhlambe ke ekhambeni isikhathi ngabe usazo ngiyeke ehlisa umoya uphinde uzama ukukhulumisana naye noma nje ingunaphakathi usu right. Hayi sengiright ngaye. Ngeke kusalunga. Ngisho sengabuya sengibonile ukuthi useyongibulalela endlini. Ngoba useyazi ukuthi yini yami ekuphi, uyazazi izinto zami, izinto eziningi ngimtrustile ngazo. Usengajikela nje nani nasenganeni zami ngelinye ilanga, yabo? Angisamthembi. Usathembi lutho. Hayi angisamthembi. Manje mama mhlambe kuyolunga ngolunye usuku mhlawumbe uphinde ngithole omunye asazi. Nanokuthi wesisi mina kahle kahle la bengingasamfuneli kona ukuthi abuyele ukuthi sizothandana ukuthi ke ngoba usuku oshesha kuphakamisa umoya kuqala yabo. Kahle kahle mina bengingasafuneli lokho. Bese ngifuna nje ukumtreata njengomntwana yabo ngimkhombise kahle kahle ukuthi yiphi indlela okufanele ngabe siphile ngayo eqaleni. Uyabo? Ukufollow up ngimbuyise endleleni kodwa ngiyabona ukuthi sekonakele kakhulu uyabona. Sekusuke konakala kakhulu. Futhi ngeke kusalunga. Hayi ngeke kusalunga sisi ngeke kusalunga. Usiqedile uphuza ubhiya manje mina. Usuwaphuza. Ngifuna ukuyophuza manje. Keep stress lezi. Ngathi sithola manje. Futhi uyakustress ngamanye amazwi. Stress. Yazi ngiright la ngikhona. Angeke uzuyithola ufisa ubuyela ekuyena ngelilanga. Cha. Lutho. Mhlawumbe mangase alungise lezi zinto lezo ukuthi awuzithandi. Ayezenze mhlawumbe ungacishe umuzwe noma usafundiswa nje. Ngiyakho saqualify umama lo ngithathayo manje. Ungakhela umuzi. Oh, okay. Ungakhela ngisogela isikhazi. Sasisazofika lapho.
besisaqala ngawe kuqala. Bengizothi hamba uyoba nomuzi ngikubona kahle ukuthi usadinga kwawena ukugada. Ngoba kwawena ubusagadwe yimina nje. Hayi hamba nje wabokuqhutha phambili. Hayi ngiyawudinga ubhili. Yo, babuke lapha emakhaya. Ngebhadi-ke asikwazanga ukuwina kulokhu ngoba ngiyazibonela nani ukuthi ucu alisahlangani sidalo ubona bobabili. But-ke ukuthi siluzile namhlanje akusho ukuthi kusasa ngeke size siwine. Cela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare. Mekuthi nawe usadinga ukubuyelana nesithandwa sakho ikhona i-email address lapha escreenini, ungasixhuma kuyona ukhulumisane nathi. Ngiyathanda kakhulu. Bye. Is the Black Life TV?